We are back and we are back with another big banger. Okay. Namhlanje siphethe uShwebile featuring uMjolisi ihleli ku 282,000 views. Futhi ngandlela kunzima ngazi. Oh. So ingoma angani mangaphumulani mazibuko yini ukuthi angimazi umuntu osoke ecula so uShwebile. Ahlale phe kodaba futhi ngaphandle mosha isikhathi ufana uGumedo uyangazi nje ukuthi intombi samchazwe imali. What? Bro, what are you talking about, man? Asiqhubekeni. Asiqaleni I mean. Zulu bhazi khona lingene yathi mana hey yo hey fana is my brother, I'm telling you. Yini leyo manje? Okay, guys, I'm sorry. Ukuthi ngivele ngicabange kakhulu ngilisine yonke into at the same time funa we understand ukuthini. So siqale maphansi. Ngizama. Siyaqhubeka manje. Ngiyamuzwa like uthi wasungithatha kancane wasungiqala ungihlonipha kodwa futhi ubusungithatha kancane anganoma uthi ubusungithatha kancane noma uthi wasungithatha kancane so understand wasuqala ungihlonipha wasungithatha kancane noma uthi wasuqala ungihlonipha kodwa ubusungithatha kancane yebo lo nto leyo angazi yazi base siqhubekeni. Call it baby. Ay, my brother, I'm telling you. Man. Yo. Is. Mana. Ubani lona? Mjolisi. Yo. Yo, this is fire, bro. This is fire. Yo. Hey. Uthole isibotho sendoda. Guys, you better listen carefully. Mfethu. Yo, voice. Hayi mfana khohlwa. Yo, ingena ukuzothiwa i-perfect match. Yo, i-perfect match lena. Yo, izwa la. Uthole.
Uthole isiphoso sendoda. Manini bafethu, yini le i-backup, yini lento le? Ubheka, uma ubheka ngabantu abaningi laba sebeqhamuka kumaskandi bethi hey ushwebile yabona lo genge leyo sukusiningi kunabantu abangamagidangoma sebevuma lapho or sekumuntu oyedwa esha ama-backings ahlukene then wahlanganise then phuma into eyi-one. Leyo nto yazi ehleze ngixawo kwesinye isikhathi but yo guys Mjolisi ungena kwakhe befuneka kule ngoma yo guys, how do you find abantu abangena khaxa engomeni because angikhumbuli khona umuntu ofeature kumaskandi bese qhamuka uthola ukuthi mhlambe ubengadingeki. Hayi mfethu mina ngazi into lenza kanjani yo So this wena ngitshela ukuthi thola isibotho sendoda. Hayi namhlanje ugejile mfana. Ugejile ngoba mina kade sengigudla nje ngiyabaza manje ngawe. Awathi befika nje bengitshela ukuthi manje benenkinga yokuthi ngiyabazi labo khuleka. Indaba yakho ngizoyisotha out uzoba la. Uzoba moja muphethe mina. Uzoqonda thwi uzoba ulayini, uzoba into correct. Babizakala lawo ama-diggers ngengisasho lenye igama but nginokudiga phakathi yibo ke lawa abahluphayo bashwebile ushwebile hade ngangudla abanjengawe befuna ukungilawula behluleka njalo. Ayengeke babona umjolisi ungena phaxa phakathi mfethu understand okay sengichazele understand hey ushayile uthola isinoko sendoda ushwebile hade ngudla abanjengawe befuna ukungilawula behluleka behluleka lapho awucabanga ngihleli nempahla yami yabona mhlawumbe sesagejana sinokuthi mina ushwebile ingade ngangudla abanjengawe. Guys, don't forget to subscribe. Imnandi ngoma. 5 months ago, imnandi ngoma funqa mamanga. And nje into engithanda ngalezi ngoma ukuthi sesiyagudlana manje. Ushwebile kade ngangigudla omunye uthi ngeke ngiwuncenge. Yabo nje. Yabo.
So guys, don't forget to subscribe. Igama lami Mqwabe. Lesibili, subscribe. Dankwa.